Kwenzekani, beyiphilisa ngani ngale kwa 350? Isikole akasiqedanga. Angazi ngendaba zama-grade ke mina, kodwa nje asiqedanga isikole. Ya, khona okuhlebelayo ma. Oh, bathi grade 10. Ya, sengathi ngakuhlebeli lo ngale ngoba uyasidisturb manje, uthi uqedile wena, uthi akaqedanga, gcina ngingasazwakali kahle. Kodwa manje ngizama ukumbheka, akasiqedile isikole, uhola u350 la atholakale khona elimazana, noma ke kusolakala ukuthi ubedubulana namaphoyisa, ubehamba ngeimoto ehamba phambili. Kwenzeka kanjani lokho? Lifestyle audit ayikuvumi ukuthi ungathi uhola u350 ukwazi ukugijima ngeimoto eziphambili kanje. Angizwanga kahle ukuthi wegijima ngemoto kuphike. Ngisho ukuthi lapha atholakale khona kuneyinsolo zokuthi ubedubulana namaphoyisa, kuthiwa ubehamba ngey'moto ebezikhona. Uma ngizama ukubheka umuntu ohola u350 kahulumeni, mancane amathuba okuthi engaba ney'moto ahamba ngazo. Ayi, wengahambi ngemoto ephambili. Wayehamba ngenyawo ngenkathi? Uhamba ngemoto yokuba weqasha imoto yokuba. Owayeqasha imoto ewu-Uber ngenkathi kwenzeka lokho? Yebo. Mhlambe yini ngokwazi kwakho, ante, eyenza ukuthi agcine eyekile isikole? Egcineke isikole? Kusho ukuthi mhlambe wayebona mhlawumbe ukuthi akakwazi ukuphumelela ephambili, angazi ukuthi yini, angazi. Nani njengabantu abadala, ngizama ukubheka nje u-anti, ufana noyise phela wena, wavuma ingane ithi yasiyeka isikole at the age of 22? Iy'ngane zamanje phela, ma ingane uyoyithuma esikoleni, ihambe ithi esikoleni kade ayisaya, yabo, ngeke uzukwazi ngoba izophuma igqokile wena i-uniform kuwena. Bese kanti ayiyi esikoleni. Bese uyayeka nawe ngoba naku sekuzingane zamanje. Kunegama, anti, abambiza. Hayi ukuthi iyayeka ingane, sorry, hayi ukuthi iyayeka ingane. Yatshelwa ingane phela esikoleni, yaye esikoleni, kwaze wagcina ukuthi iyayeka ngoba manje yayivela ingayi, ihlala phansi, ifeyila futhi, ngoba yayiphuma la iye esikoleni, kuthiwa esikoleni ayifikanga, yabo. Futhi ingane ehlupha, senzani njengabazali ey'meni njengalezo? Ngiyazi ukuthi angikuthwalisi vele, awuyena ubaba wayo nomama wayo, u-anti mhlawumbe nawe uhlala emzini wakho njalo njalo. Sigcina siyicontrola kanjani ingane njengaleyo? Ithunyiwe, yethiwa iye esikoleni, ayiye esikoleni, ihambe yayohlala nabangani bayo, ngiya-assume, and then sivele sikubone kuyinto enhle nje esiyibekezelelayo. Cha, akuyona into enhle le, sasingayithandi impela ukuthi ingane ingayi esikoleni. Ngoba Kwangabikho ukuqondiswa kwey'gwegwe okwenzekalayo? Angizwanga. Kwangabikho ukuqondiswa kobugwegwe obenzakalayo? Sazama njengabazali, sahluleka phela, ngoba ingane wayikho, ingane iphinda phinda amaklasi, izibe ndala, isigolozela, ubusakwazi ukuyicontrol. Mhlambe kuleso simo nje nani nakho ukubambisana nesikole kulezo ikhathi, ngicane nesikole sasiphatheke kabi ngesimo sakhe? Sasikwazi ngoba sasixhumana nabasesikoleni. Kwagcina kukanjani nabo, bagcina sebeze bayeka? Yebo. Bagcina sebeyekile. Ngaleso sikhathi engayile esikoleni, wayethi kunina uphuma ye kuphi? Wengathi mebengayile esikoleni, bengabuye ezela ekhaya phela, kuya ngesikhathi sesikole sekubuya ingane. Kube ngazi ukuthi kade yile esikoleni. Kube ngathi ubeyile esikoleni. Sekuhamba, sekuyahamba, seniyathola ukuthi hayi, vele akasafundi lo muntu. Senibona abangani mhlawumbe asenabo, bakhona yini abangani abasha abanixwayisa ukuthi awo, bani labangani? Hayi, besingaze sibabone ke abangani ke befika lana kababa. Mhlawumbe bebefuna ngale ngaphandle kwethu. Ekhaya nje ubebizwa ngumnqobi? Yebo. Benilazi leli lika Hitler 10? Hayi, besingalazi lelo gama kaHitler. Niqale nje ukulizwa nini? Igama likaHitler silizwa manje thina ukuthi beyiHitler. Le khaya ukuthi mina naye uyiHitler le. Okay. Mangobe isikhathi sethu asavumi, siya kwenye indawo. Ngicela ukuvala ngalokhu. Siqala uthe ube ingane enhle, njengamanje esinye isithombo sipaintayo, uyabona ukuthi khona ukuphuma kancane esandleni obekukhona. Usengaphinda ume ngamagama akho ukuthi ube ingane ehloniphayo, yenza yonke into ekhaya? Cha, behlonipha nje kwasemphakathini nje, behlonipha. Okay, futhi anazi lutho macala akabekelwa wona, ongabe ngawokushaya, ngaba ukubulala abantu ababalelwa kulishumi, nakho konke lokhu kunye kusho lezi zinto kuthi ube nazo ezithola ngobugebengu, niyakushwama lokhu ningabazali? Siyakushwama nje thina singabazali, ngoba siyabe sazi ukuthi uvikele umphakathi nje, bengekho umuntu ohlukumezekayo la emphakathini. Oh, bekuvikela kanjani? Begadile nje ukuthi akho umuntu ofikayo. Bazohlukumeza abantu. Ekhata kanjani na 22 ma? Ekhata ngani? Cha, bekhuluma nje ngomlomo labafana. Hawu. Oh, bekuyi police forum, kuyilama forum amaphoyisa afonye emphakathini? Hayi, bingekho kwi-forum la kulo mphakathi wethu. Ube iskepe? Hayi, bengesona isikepe, behlangana nje ney'ngane ukuthi asivikele indawo yethu. Should be more of a motivational speak ukuthi nje lalelani bafana, akho umuntu ozokwenza ubugebengu la. Yebo. Okay man, osizwa kahle. Nakho ukhala ngamaphoyisa, enzeni amaphoyisa? Kuba ngiyafisa ukuthi iside lenu njengomndeni lizwakale, afike aniphazamisa, anihlukumeza ngokwenzani? Asiphazamise kakhulu amaphoyisa, ebengaqali futhi ukuthi ngeke ngisakhehlele emuva, ngiyoqala ekuqaleni. Asiphazamise kakhulu amaphoyisa kusukela nje ishonile nje. Akuniphazamisanga ukwenziwa amantomba. Okay, sorry ba, yasiqhubeka. Ngoba asikwazanga ukuthi simgeze esefikile la ekhaya ngendlela yosiko yokuthi umuntu uma ngabe eshone ngesikhali ifuna agezwe. Sangakwazi ukwenza lokho ngoba avane nje afika lana shaya abantu, kwasakhonkonzo lana, abantu bakhishwa, abantu nje beshawa nje, abantu kwasakusala umndeni wodwa. Njengo auntie Thukwa yonke. Umntaka bhuti wakhe, ukuphathe kahle ukubona lento ebesiyenziwa ngabantombazane emngcwabeni for umuntu obemuhle kangaka, motivate abantu, enza izinto ezinhle, ekhuza ubugebengu, evikela umphakathi? Uthi bani uphatheke kahle ke? Ngisho wena, kukuphathe kanjani ukubona abantu bedansa, kwenziwa yonke lento bebekade yenziwa zingane emngcwabeni kamuntu omchaza kanje? Angiphathekanga kahle ngoba futhi lokho bese kwenzeke holo, bengenzeki la ekhaya. Kodwa nawe kukuhlukumezile ukukubona? Noma mina bengingekho wona, bengisele ekhaya, kodwa ngikuzwile lokho, ngakubona ukuthi kwangihlukumeza wayo khona kwala ekhaya ukuthi ingane asikho iphanga ngokomthetho, ngakho behukula la ekhaya. All right ma, siyabonga. Ma, njoba nibancane ekhaya, niwona umndeni omkhulu? Cha, umndeni omkhulu, omunye bungafikanga. O bebambe mhlambe bebebanjwe yini? Besaba abantu, babe befona bese kuthiwa abantu bayashawa la. Okay, ngibona umfanyana lapha, sithe uma simbona umfanyana obephethe ihlahla, umfowabo mhlawumbe, noma benimkhethile njengomndeni ukuthi nango ozophatha ihlahla ahambe khuluma? Ingoba bese umalume wakhe bese eshayiwa amaphoyisa, kumanje ulele phansi, kwase kuthathwa ingane, ubhuti wakhe, umzala kuyena, ukuthi kube yona emkhiphayo manje, ngoba amaphoyisa ngendlela bese ehlukumezeke ngayo, ehlukumezeke ngayo. Ingane ithi kwazile kodwa kufanele ukwenza konke. Kufanele ngabe ukhishwe ngumalume. Ithini ingane, ikwazile ukwenza konke lokhu, imicikilisho yehlahla lesukuyenziwa mhlawumbe umuntu mase? Ingane yazi lutho, ingane phela yazi lutho, angathi nje akuhambanga nje kahle ngoba ayikwazi ukwenza izinto ekhona izenze. Yabo, mase izothathelwa phezulu ingane, kuthiwa enza kanje ngane, kanti nayo bikade ishayiwe futhi. All right ma, no, siyabonga kakhulu, kodwa nje awuyazi ukuthi ungawavulela amaphoyisa icala ma? Amaphoyisa ngeke ngiwavule icala ngoba salivule ekuqaleni, bathi amaphoyisa sibopha amaphoyisa, la maphoyisa akwaboshwa. Uma ngabe kuthi siyawabopha, kuzofuneka sihambe endaweni ngoba azosifuna, azasithola, sibulale, ngoba afika futhi asisabisa, athi kuyena umalume wengane, "Nina nihambile nayosibopha." Sahlukumezeka. Sekuke kwenzeka kudala. Njengoba ngithi nje ngikha phezulu ngoba indala nje afika eqaleni abashaya, abulala nendawo le ekuthiwa umsamo, abulala zonke into zomsamo. Efuna yena uMnqobi njalo ngeinsolo zobugebengu. Yebo, ashaya lo ntombi lo udadewabo. Sahamba saya emaphoyiseni lapha, sabo saya enkantolo eBree City. Sithi siyomangala phela. Kwathiwa eBree City, hawu, nimangalela amaphoyisa, ngeke aze amaphoyisa azaboshwa. Okay ma, khona uphiko Ubona ukuthi wona yasaba. Okay ma, Kwaba khona elithi khona uphiko olubizwa nge-IPID, sengathi ungahamba ungagooglisha lona bese uyobika kulona, okay? Hayi, IPID ngathi ayisizanga thina ngoba phela yazi ukuthi Kulungile anti, mhlambe Mthiya, Sivumele, ngakumina nje sengivala. Ekugcineni anti, nithi uMnqobi ubengayisi isigebengu? Hayi, besingamazi ubugebengu thina ngoba nomakhelwane futhi ukhona kumakhelwane la, mhlawumbe ngamkhulumisa. Ah nje beprotect umphakathi. Esikwaziyo thina, akasazi ngali. Khuluma. Alright, siyabonga. Asivali noma andisiyabonga kakhulu ukuthi ukhulume nathi, usiphe nje isithombe senu njengomndeni. Sixolise kakhulu nangokuphazamiseka kwenu njengokusho kwakho. Sibonga kakhulu kanjani ku auntie, oku auntie kaMnqobi. Sibuza umbuzo ukuthi sitheke sizwe kubazali ababhekene nenselelo yokukhulisa abantu ababasha abasolwa ngokuba izigebengu noma ke uhlupho emphakathini. Ngabe ngomunye walabo bazali, luphi usizo?